Asikubene sikwamukele mlaleli womsakazi Ngoma FM manje noNgoma FM YouTube channel. Silana ke njengamanje Mthonjaneni na njengoba kusiqhubeke njalo samsana noMC wabantu omhlonishwa uDuma okunqongqosho zokuhlaliswa kwabantu kanjalo ke kanayo ke ezokuthutha la esifanezweni kwaZulu Natal. Silana ke sihambele eminye yemizi ethe yakhahlamezeka emva kwesiphepho esihambisana nemlilo equbulo futhi ke esigcine ke sishisa kwadlula nemphefumulo yabantu. Mawami asikubene sikwamukele emsakazweni. Yebo ngiyabingelela nami. Ungqongqosho usefikile la emzini wakho njengomunye wabathe bakhahlamezeka amazwi okuzibongela nakho konke athe akuphathela kona. Ngiyabonga kukho konke umnyango ukuthi ufike uzongivakashela ngisenkingeni ngishelwe indlu oyigama lami Hlengiwe kwaMthembu ngila kwaMagwaza eImbube. Ngibonga kakhulu umnyango ufikile wangiphathela izipho wazongisingatha futhi bathi bazongisiza bengakhele. Ngiyabonga kakhulu. Mhlambe ke amazwi nje ongawabhekisa ikakhulukazi ke kumndeni wakho ukusha kwalendlu izinganani izinto ezinilahlekele njengomndeni. Cha kulahleka ngalutho olukhulu kulahleke nje izitsha ngoba okuningi sikwazile ukukhipha ngoba bekuyindle besiphekela kuyo izitsha nje ezincane namabhakede kokukhamanzi okonakela khona kukho okukhulu okonakele kakhulu kodwa ngibonga nje umnyango ukuthi ufike ungivakashele ungiphathele izipho nazi ngiyayibona kuhle kakhulu ngiyabonga. Masibonga kakhulu khuluma nawe. Okay.